Sanibonani wengane zakwethu, ake nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi-ke la kuzofinyelela khona le video wengane wethu. Ngabe uqala ke ukungena kule channel icecindezele usubscribe. Ukucisha kagesi kudale ukusha kwendlu Osizweni. NgoMsombuluko ke ngezithuba zehora lesikhombisa ekuseni ke kushe umuzi endaweni yase-Osizweni ngase-Osizweni stadium. Ngokombiko kuthiwa ke ugesi ke ubuhambile ke wathi ke umubuya ke kwazwakala ke ukuqhuma kukagesi ke emakamelweni. Kungazelele muntu ke kwagqamuka ke amalangabi. Kuthiwa ke kukhona ke obevaleleke ngaphakathi ke ngesikhathi ke kuqhamuka ke ilangabi. Kwenze kwasiza ke omakhelwane ke abambonayo ke bakwazi ke ukumsiza ke ukuphuma ke endlini eshayo. Kuthiwa ke kushe yonke ke into ke endlini. Umndeni ke ucela bangasiza ke baphonse ukudla, izingubo ke zokulala ke nezimpahla zokugqoka. Uphinde ke wacela useyili ke uma kukhona ke onawo ukuze bazokwazi ke ukuvikeleka ke uma ke sokunetha imvula. Ungathinta ke le nombolo 073 3826 147. Iphinde ke inombolo 073 3826 ke 47. Wengane kwethu sengiphuma njalo ke mina ngintatheli ya ku YouTube. Ngabe uqala ke ubona le video noma ungena ku le channel, cicindezele ukusubscribe.